Yo, what up? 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 It's your boy Stack Kid all the way from UK, man, nigga. I hope you guys good. Otherwise, we're gonna be reacting smash our pass. Wabanabadala, nabandwana. Let's go, bro. Awukho nahali. Awukho nahali And I'm shame. here. And I'm here with Yeah, sure. Same time we are spita mele vikona le space in yang To be the one and only the fucked up one can fanula hapager later ra chuna ishuna manje pega out is balanda out is landele old age isuzu ukuthi thini sawubona Hello. yo waze wayikala wathwikalela ama 2k today uyitshela ukuthi bazokugeza amanzi oh ayamazinyo akho avuleke ngathi amathanga abantwana base Alex. She's even shocked too, bro. Whoa, no. Hello. Hi, guys. Granny Sylvester Mfuteni. Angitsheli loko. Bengithi baphelile abo Sylvester Mfuteni babuyile baze nenye intshebe yani konke. Amapotrisi inuke wadlala ibhola. Oh, no. Yo. Ifreeze you refreeze. Okay. Shone on. Abayangithusi old age ngiyacala ukuyenza le nto kubo gogo. Ngcolele uNkulunkulu. La. Sure. Hey, hello. Hello, Papa. how? Hey, why Hi, ish. How are you? I'm good and you? Bishop. Always. Manje amazinyo agcwala igrease kangaka yini? Why? Kwaye uye kupema muphi sticks. Inyawo zakho. Oh, Chad. Damn, bro. Inyawo zakho. Fuck. This has got quiet, dog. No way, bro. Umeso. Awukho mubulayekile gogo. Gogo ugeze. Abantwana bazogeza kanjani baba esikolweni wena ungagezanga? Ngizangana. Sikomoda ungahleki kakhulu. Hello. Hi. Alright. It's sharp No, now. abengita ngimthili yazi ngithi mara ngithi ngizothi mara muhle nyana at least akufani uhlule bonke labo gogoze nabo clean. Hello. I'm Sunday. Hello. Ungahleki uyaphanja phela ukhipha umoya. How are you? Bishop. Panchile. Ngiyabonga ukungilethela uShrek ngize ngambona live. It's to be the one and only the fucked up one ke mfanola hapa ke la itsi ra chuna issue sesicedile ngeold home simele bona baze bacede manje. Sure. Let's go. Sure. I'm here now. Oh my gosh. Red carpet. I'm joking. I'm joking. And I'm here with Evelyn. Evelina. What's happening? Bantwela blind. Hi, how are you? So, babula mo. Hi, legay. Ay marano busy le na break. Ye camera. Arshabe. Yeah. Babut. Wa le busy le na nonzo ntlhasela, wa ntlhasela no sona no re tlo fitla le mo wena. La mara pause cause it's ke ngolo yellow bone okay. Pause. Shumaga. Timbra yak. Stella ke le tlhapile na vela ka tlhapa ke no re posa kanje. Wa bana wena? Yeah. Derintang. Yela wula. Ke nya gore ke la dede ngo go phela be ngwadile skira dede nya ha. Excuse Mateo. Untlhasa se thata. Black is beautiful. You. Wena bosa Brian ke na ka ntša e
Inje relevant engakhonkothi mara ke o botsa nnete a nna ke nya go itlhaselisa ka wena go tsaba thata. a ke re wa bona cheba le moto wa gago ka rutile Wena go tlung ngwana a ke re ke biditse mara rena so tlo ntwaela Brian. a se nna braya gago e tabogile Ai. Ke re hello. Bye. Okay, wena. Ke re ke phosa dila ke na go tlo ntlhasela. Ya o kwana o re black is beautiful. Beautiful wena. Asekho mokulayekile. Ai. Pass. Why? Nice and beautiful like no ntsho ngayibuanga. Yeah, clean. It's sure. Let's go, man. We about to wrap up this video. It's sure. You see now, this is the reason why you guys are here. See, Lon Shaq and Jerry, dog. These guys do the most. These guys do, man. It's sure. I'm here now. Lon Shaq Mashanisa. It's crazy now. You sure I'm here with? Abeka thina crowd asifosta sifana lo mama omubi. What's up guys? It's boy Lungani lo mfana waphatha njengama slave. The one was disrespected by obani. Angilethelani. Abafana nalabo mama. Awuthisizweni ukuthi lemigogo yithini ende kagiso ne nangama subscribers asiphansi aphezulu asiyenzi imigogo kwabantu abadala. Yeah. This one is too kanje sithi uyangithola. What's up guys? It's your boy Lungani. Awuthisizweni ukuthi lemigogo yithini ende ngicela nisrespecteni nisibukeleni ngama smart TV ningene efonini subscribeeni. Hello guys. Ngiyaphila unjani? Ngiyaphila wena. Nami ngiyaphila. Lo yena nesiphongo esipotokile ngathi drop ephelelwa amandla. Hello. Hi you guys. Ngiyaphila wena unjani? Good. Nami ngishapha. Besiphelile style ngitshelo wasebenzisa ijamu. Ngapha kasakhulu umuntu wakhona umshoti ngakulingana nesicebe sentombi. Yile sasigqokile. Hello. Right. Bheka inyawo zinjani? Mawusika endlini bowuthi yakuphi? Ngiyakuwe. Uza kimi. Cabanga ulanda ngento engcolile. Nenyawo zakhe ngathi amawuntwana kumngani. Yaphabala lentwana. Yo lo uzenzeni? Ngeyuki ka Rebecca Malube. Alright. Nami ngimnandi wena uchazi. Wena masonisa awuna nix. Ithen guy 50 awuna nix. Ungavuli kakhulu umlomo. It's not like ngokushayisa If they don't feel it, they are not hot like us. Relax. Ilo mfana onamasimba kakhulu. Uyaphapha wona nomzimba prevention. Ha. Saba. Wo. Uyaphapha wona nomzimba prevention. Hello. Alright. Bowuthini bo sangiphaphela bowuthini? Ngithi asawondanga ngathi abakufidi endlini amabadla bakuvalele toilet. Wena ngathi advertise. Hey bangina. Nala mazinya yelo. Yini? I-role model yakhe ilanga. Ngapho mubi kakhulu nobuso bekhwapha. Ayibona ukuthi labo bonke abantu emhlabeni. Wena usokho sidudla utumbile. Wena usawondanga uyiskeleton ubufile. Wena usidumbu ufile na yesh. Intanga zakho semathuneni wena usasela. Wena uyidlozi. Ngicela nimbuzele ni-ambulance lo. Ibila i-ambulance yesh. Ngapha angeke azangene nasekhasketini bomlahla ngisaka. Wena uyidlozi lesimumu yelinakhulu. Wena uyisimumu khala ngeflake. Ekafiso. Kanti usibizele nama-bouncer la ku-Smash Your Pass. Usibizele ngama-bouncer. Uyabona wona do mubi ngakhona. Ngisho kabe uzazi ukuthi uyoba mubi kanjani, kabe ungaphumanga esiswini mabakuzala.
awuthi ngivele ngiyivale. What's up guys? It's your boy Lungani. Yilo mfana obaphatha njengama-slave. The one was disrespected by okakhisa ngilethela abantu abangagezi. Beka ngeke ngize ngenze ngeyidumbu, ngenza ngeyidumbu mina. Ngapha banuka abantu bakhona. I'm here now, sure. And I'm here with. Oh, sure, and I'm here with. Pumzam, Magasepiso, Cajizo, Nontanta. Awatabangakezi. Yes, Pinky. Namanya Taria, Pinnacle. Umncane kangaka. Wena bakufuna yele. All right. Volume. Pass. Yala wala. Wena. Uyambona? Uyangibona. Ngisitodla vele. Uyangibona? Yo, Shambelicious. What I show me? Volume. Nimina yakho ngathi amavoroso. Yo, wena ngufisa ngathi indlela ye toilet. Uphantshile ngathi uyichupule tayere. Wena ngathi ishongololo. Uzani? Konje babiza yini? Lezi zimnyama lezi zamashangani lezi. Ibungu konje babiza abafonja. Wena ngibona lona. Ngikhumbuza wena khumbuza isona. Wena shem. Nice and clean. Smash. Clean smash. Oh, nice. Uyayidla inyama ekhukhile. Hayi mara ibonakala. Ibona u. Sure. What's wrong? What's wrong? Ngicela ukubuza. Hey, wabuza. Ima besiphelile iQtex wasebenzisa iTpack. Yo. Ngisangena isikolo ngisageleza ngifani nawe phela wena uphume ngefastera wena. Mara ngazi uphume kanjani ngoba unomkhaba. Let's go. Last guy. And then that's it, dog. Shoot. And I'm here with Cherry Junior. Yeah. Ayo, Cherry Junior. Khoho, irotel fa ipoloneti ni tseko. Ngiyabahobisa always. Ufuna uyale? Ngoba nipe inogcoka impahla ezinhle wena umubi. Like uyambona body type but face is Junior. Okay, sure. Lo yambona Lexi Pemi Pumps. And futhi amayele shwakhe ngathi le mchanya lokundize ebusuku ayathanda. Wena ma already. Yo. Nejini don't touch my stand. Engathi uzothi noma inboza yami. Yo. Mamani. Hello. Yazi kubi frontala kune like strong njengekhisikisi yakho kuba ihlubeki njengenkukhu. Kuba ihlubeki. Ukubona eJozi ne kune yakhi kune wig kune weave le yini. Brazilian. No ways. Bazazigcudiseli. That's not. Brazilian. Type shit. Brazilian. Yes. Ngicela nicule nami ne. Mthwalo wami uyangisinda. Kusho lesilphasi. Okay, sure. Hey, sure. But I retired baby uyayibona. Ngibona ngama piercings nje ukuthi vele yabo. Sekeleke ngathi ngenza ibelly dancing. Ngiyadayila. As usual guys.
Ngiye ngapha. Oh yeah. Once. Dintsang pinky. Wena vele uyakhima isekhe yakhe. Uyakhima isekhe yakhe. Alright. Asha from there uyambona. Wena lo mungu ogqoka ama bling bling awushine still. Grand. Ngoba ni pain yokuthi haircut ibe muhle wena ube mubi. Like yabona into ebhlungu nje. So if given the chance you wouldn't smash. Nengelanga elibi yawona. Kunomuntu la. Or maybe kune funeral. Angeke phela ngeke ube umnyama uphinde ugcoke black ayihlangani. Hayi ngeke wayamehlo akho so. Bemi raja ne. Ngiyabona. Alright. Shuthi vele mawumshot ubhemi sports asisho ibruku. Like ungabhemi umshot ne. Akufani uze wazela no anti wakho ngale nge-red carpet. Angeke wena ngathi loya umama wakho. Angithi yambona, she's a baby, mami. Mami, yeah. Nizentani. Mina ngazi 2025 kugcoka ama-jots angazi maybe ama-pots lawa. Kwenzakala ungazongiphaphela wena insila yakho asekho temporary permanent. Buya. Ngicabanga ngibuyela into efana nawe. Okusalayo ishirt lakho ngathi i-tennis. Ukhofu wena. Ngisho ne-Statue of Liberty sinonokudlula wena. Mawuthi uyabheka le miqondwana yakho lamadolo wakho etennis ambashile yazi. Amadolo etennis ugcobisile wabona uyasitshela ukuthi wabonakala. udribhile ne nalamanyanyatso wagcokile lana. Phaphela wena. Nyanyatsa Inhloko enqini. namapapa. Athi nyanyatsa kuwa bonela wakho ama Oh my guy, angry. Unomsini my guy. pampas febe. Okay. Ngiyagcoka into eka uhlekisa ngeviewers ukuthi sikitaze sonke. Uceda hayi. Unuka ne-tuna fish. Futhi tuna fish iyadura wena uyikarapao. Anyways, Jerry Junior. Hoho. Iretel fake ibhola netini it's a goal. What's wrong? Uthi uyahohoba hohobya nyonyobya sama ukhama out ezintombazana. Whoa. Jesus. Hobya nyonyobya sama ukhama out ezintombazana. Come back. Ume ngamantombazane uyishimani. Imikhuba yama-virgin uyawumbona. Uzushaya nengesifuba se-ironing board. Sondela. Lefundele linto efana nawe unika ikhwapha wena. Wena unoka ama-chemical. Sona noma ungawagcobise ebusweni ngeke uze ugene ne-complexion. Thina sifocuse ukuglowa yena uya-downgrade. Hayi wena nale job lakho ngathi umkhodi. Shem. Yo asisi wena. Anginamagama for wena. Let's wrap it up, man. Comment down below.